Oh, stop some serious. Kami just biya ng min. Sentolisa ba? Sentolisa. Mandilagan din daw ngempel ngang naglezin so it's been 2 weeks without mishaps and text. Kwenze njani? Awulalela sana sami. Akukho kubi yabo. Kuyikhona nje ukuthi kulezi insuku ngisabhizi yabo. Manje that's more important than me. I know, Emil. You like to talk English too much. Now you started stressing me. Oh, usungibiza ngegama lami futhi manje. Futhi uyazi ukuthi English language ngiyijwayele. Oh, ngiyadlala na sweet potato. Now uyazi mina nawe isikanje. Ngiyaxolisa ukuthi ungakunaki yazi. No problem, but usho phela mase ngikubona so that I can do better. I can't afford to lose you. Awusana sami bambala sana sami. Mina ngakhetha kwabaningi nawe uyazi. Mina nawe sofa silahlana. Sando Sam. Hello? Kwenzakalani lana? Futhi ngimzame futhi. Baby. Kwenzakalani ngaletreni? Unjani? Ngiyaphila wena? Ufuna nani? Ya, bese ngifuna yini ngade ngizama umfonela. Halela sahlala usehlala emlazi. Hayibo, seniyadlala. Ngiyakutshela uhambeni last week. Ayikho mhlawumbe itashilo emayelana nami? Cha. Ish. Ngiyabonga. Imali. Sithi ngekho anele wajola nami. Serious? Azini. Fine number yakho la. Sokhuluma efonini. Bye. Ngizokubona. Igama lakho konje ubani? Wena bafuna ipahle ngivumile sigela boarding ngani. Le mpahla lewa. Wendini. Bathi bamsina shekezela kanje vese. Hey. Themba baba, umtshene wena ngoba mina kuzoba sengathi umuntu onama. Baba, uDanger yafuthi anodala omunye ulayini pheze. Baduka intwana kaSpoka pheze. We kahlingane kwane. Nawe fanele msana ungenza ingane. Noma mhlambe kuDanger mhlambe unithumile ukuthi nizongigoqa la. Lethi jumpile mfethu futhi besiphikise ngabuza noBruno. Awu game shaka. Yazini baba, mina ngiyale ndaba uzofika kuwena. Njengoba uma sifika kuwena, ngeke kube mnandi. Azokusiphe Themba spend tonight. Hey, Themba baba, yabo jump kanjani mfethu? Hey, bafi jump impela udabule thina simoja. Indaba usho njalo.
Ewa phela bethi ubukhumbula ukuthi thina asidubulanga umuntu, uDenja udubula umuntu. Eyi, yazi ekhaya izolo mfethu kufikile amaphoyisa ngigaca imibuzo. Wena afikile kini? Cha, indaba. Mfethu, ngifuna ukuthi mfethu bese usubuza bese sebefika mhlampe sebebuza nawe usho into efanayo khona lesigacele mhlampe sifake edanyana lento le. Hayi kuleka bafu. Ekyo bafu. Ena niqinisile noThemba bafethu. Yabo uDenja bafana bami ingozi ngempela manje. Umshita afana negama lakhe bafana bami. Mina bafo mina ayikho into engisazoyikhuluma nawe mina baba. Ngakuvele kutsheni ngiyabona ngalomjidi ngiyingozi. Mina bathi into ngishaya ngosizo lenu kuphela. Sibone ukuthi simisa kanjani indaba lesi sibhamu mfethu. Sizo. Spam engeke baba. UDenja uzongibulala. Yena usubhayiza sini manje ngoba lento ngiyakutshela angeke ukuthi ngiyakutshela ukuthi mesiyenze le ngoba lo mshito lo angazi uyibambeni ngalesi sibhamu sakho osilimaza lo afethu. Baba. Nasekhade kufika amaphoyisa bese kugaca. Yabo mfethu ngisathukile bese indaba yaDenja. Bese indaba amaphoyisa ngeceleni bese indaba amaphoyisa ngeke kwenzele lutho. Laba fethu yabazi nabazowenza nje angithi ubona usiqashuka intwana ngenxa yalo fethu lo. Sina soba yini ke thina? Bafo sovethu sesiqashuka thina fele siyeke indaba yaDenja. Baba mina sisithathe sibhamu ngiyakutshela bafa ngikucela. Ayikho udavela ayikho inkinga. Ngiyakubona uyangaba ngisungabaza ba mase sinqoza isibhamu lesibave ungachazi mina sesinqoza isibhamu lesifethu. Bafa ngimbhara Denja sambili. Okay asimashini bafa. Hey. Afethu. Mfethu, senagijima kanje bafethu. Grand water quality. On train bapha ngisakwazi. Grand mfethu. Ba manje lo hamba naye. Hawu nafethu ubra wami lo bethu ngibhoka kulezi insuku ngekho nafethu. Ziphi ubhoka ngani manje lo mfethu? Bafethu abantu esidalekile bethu ngokubongekho nafethu. Ziphi? Yabona bethu angithi uDenja sesimkweleta bese akhumbula isitoko sakhe. Engathi ungekho ayongekho nafethu. Awungekho. Denja ubaphe. Shuthi manje bafo kahle kahle uDenja simkweleta yabo. Manje masimkweleta lo mjita uyishaya ngesitoko sakhe. Manje lo uhlangana phi noDenja? Phela bafangithi ubungekho bekujuda ukuthi mina ngithi umjito ozongisiza ukuthi ngimashele stock sakhe lo mjito lo ngoba umjidisha ngokungiqashula kuyimanje. Oh Denja. Yonke lento. Hayi bafethu. Ayi nginingi sowenzakalile ngengekho. Bo manje baphele ngishaya ngakhona uhlele ngiphezukwana la. Ngishaya ngokuthi babo sinquma isibhamisalo ufethu ngoba lo mjito lona isona simhlanyisa yabo. Manje uBrown uzongisiza la. Kodwa ngoba nawe usukhona bafusizile wafika. Lento soyenza sonke bafethu usizane bafethu. Ziphi bafethu mina ngezwe ngishiwa igazi ngalo fethu lo. Bakhululeke umjita amanzi amancane indaba yakhe soyisheshisa ngoba uyibambe uclever nabo manje ufuna ukusiphatha lo bambiza ubanike lo fethu lo. Hawu kyubra wami lo bafya Yazi ngidinga imali. Ngempela ngidinga imali. Kumele ngiphumile la uThemba. Kodwa ngoba nginesibhamu. Ngenza noma yini.
Sure, pesa manje. Ngiyophila manje. Yewona, Hey, awuthi imali lapho. I don't have money. Hey, let's imali I lapho. don't have. Yewona, Hey, give me some money lapho. Fast man. Make it fast. Sonst nicht klar. Ukuthi mdala kuhamba kahle. Ungangibuza kanjani lo nto ukuhamba kahle mfethu? Yebo. Uyazi ulayini mfethu. Uyazi ulayini sanokudaleka mfethu. Intwana ya sister mfethu uzongibuza ukuthi wena kumasha kanjani. Kahle kahle kudalekile ndabani. Lo lasuku laba lokhu kakhulu. Mfethu ngilalele khuluma mfethu. Lezi intwana lezi ezaflopa zenzani izafika lapha zatshontsha amafoni namafoni ekuthiwa lo mjidi ubani udanger. Umjidi ingozi mjidi. Danger ke blo. Danger mfethu uhlala ngala izansi egqumeni. Uyingozi la mjidi. Yes. Uyabulala. Uyabulala. Unama medal 25. Kancane no 25. Uthi uyabulala ukuthi una 9 noma una 13 noma una 11 angihlangana nalokho. Yazi kwenzakalani intwana ke uandile wafika lapha ecatshwana. Mefika lo mjida lo kanti ume phambi kwaandile. Nephenduka uphendukela andile ngesibhamu yasho insini. Intwana ihamba kanjani? Oh nisule wena udalifakho lo nohleli nje. Ngakubhelela nje laba yabaleka la ntwana ngakubhelela mina bhuda nawe uyazi ngihlezi nginawo. Ngingudala nakanye uyazi nawe. Manje le ntwana uyazitholakala lapha. Hayi bhuda mntana engayisho mina ngalomjidi. Indlela zakhe angizazi kodwa kubo ngiyazi. Ungasohlanisa ama-out. Alright. Awukhombe kwesala le ntwana le. Nakulela. Ukufonela mase. Okay, hayi vaya. Alright.